It's okay. Manje madoda ngizoqala ngokuntolikela lokho okukhulunywe umnumzana uMngomezulu kusukela ngolwesihlanu ukuthi ithema kaSukuma uye watshela inkantolo ukuthi uzokhulumela umsola wokuqala nowesibini nangokho umsola wesibini bese sekathe akasasebenzisi umnumzana uMngomezulu kodwa bavumelene nomnumzana uRamosepele. Uthe umnumzana uMngomezulu mayiqala uthi umangalelo wokuqala nowesibini bona ke kulayi ukuthi baye baboshwa. Umsola wokuqala uyena oboshwe eqala eboshwa layi ukuthi umnumzana uMngomezulu uthi uboshwe nge-30 zika May 2020 wayisiwa ke eDeepkloof layi ukuthi umsola wokuqala kula ayewayogunyuluka khona futhi kwamele kubonakaliswe ukuthi lokugunyuluka kwakade kusemthethweni. Umsola wokuqala uye wagonyuluka ebekade efisa yena ukuthi agonyuluke hayi ukuthi ephoqiwe. Manje ke uma eqhubeka umnumzana uMngomezulu uthi ke uma sekaya kwi-5 zika June kulayi ukuthi umsola wokuqala yena ke uye wayohlanganiswa no Colonel Hadebe ebekade eyokhomba layi ukuthi umnumzana uMngomezulu uthi lokho kukhomba lokho kwakade kungekho emthethweni ngoba umsolwa akusukuthi yena wayekade efisa ukuyokhomba khona lapho ukuthi umsolwa ubekade eshayiwe ingakho kugcine seyikuthi uyokhomba nendawo eyikuthi yena umsolwa wokuqala uthi wayekade engayazi leyo ndawo leyo. Manje kuhlangene lana njengoba nginichazisela ukuthi kumayelana nomsolwa wokuqala nowesibini uyaphinda umnumzana uMngomezulu uthi manje ukuya ngomsolwa wesibini uSandiso Ntanzi yena uboshwe nge-16 zika June makaqeda wayisiwa nge-19 zika June ukuthi ayogonyuluka eMroka police station ku Colonel Raphadu. Nako lapho uthi umnumzane uMngomezulu kwakade kungekho emthethweni ngoba umsolwa uthi yena uphoqiwe ukuthi ayogonyuluka ngaleyo ndlela. Uma eqhubeka uthi uNtanzi uye wayisiwa ke kuMantshi uKronye layi ukuthi bekade sekuyi-24 zika June layi ukuthi nakhona akagonyulukanga ebekade ezimisele yena ukuthi ubekade ephoqiwe eyisiwe kuMantshi ngayo leyo ndlela leyo. Futhi kulayi ukuthi abameli baye babona basukuma bathi cha leyo nto abavumelani nayo ngoba umsola wokuqala nowesibini bona banesikhalazo esifanayo sokuthi baphoqiwe ukuthi bagonyuluke akusukuthi kwakade kuyintando yabo ngoba abasolwa kusukela ngalesikhathi beze beboshwa bebalibele bashawa ngamaphoyisa. Umsola wokuqala nowesibini baye bakhuluma ngokuthi bashayiwe futhi bachubiwa nangeplastiki layi ukuthi bekade ifakwa ebusweni babo bona bagcine seyikuthi ngemva kokuthi kugonyulukiwe kugcine seyikuthi abasolwa bona bayaphoqelelwa ukuthi basayinde lezo statement eyikuthi zize seyikuthi abasolwa bona bathi zize sezibhaliwe akusukuthi zibhalwe ngemva kokuthi abasolwa bona bakhulume. Futhi ke nina niyenabiza ufakazi okhona lana oye wabizwa ufakazi uMakhubo ofike naye ephana ngobufakazi bakhe. Uma kubhekwa ke ubufakazi oyikuthi bubizwe ubushushisi kuye kwabizwa abaphenyi balelicala kwaphinda futhi kwabizwa nabantu laba abekade behamba belandelela imoto zamaphoyisa laba ababizwa phecelezi iSWAT labe bakade be-escorta imoto zamaphoyisa. Futhi kuye kwabizwa nabofakazi ebekade bebhala lo kuyakogunyuluka njengoba ukuthi kuyakhulunywa ngabo kuthiwa ubushushisi bubabizile futhi baphinda ubushushisi baletha ubufakazi baleya moto ebekade kuhanjwa ngayo ngobufakazi kwalethwa ubufakazi be-AVL kwalethwa ucwepheshe obekade ezophana ngabo ubufakazi ukuthi ihambe kanjani leya moto yaze yaphelela phi kwagcina ngobufakazi bukadokotela eyikuthi umsola wokuqala yena uyasho ukuthi emveni kokuboshwa kwakhe kulayi ukuthi ugcine seyikuthi ushawa ufaswa nezankosi eziye zamqinisa izandla kodwa uma elibele eya emaphoyiseni amaphoyisa bona uma bebhala bathi ababonanga ukulimala ezandleni lapho
nangokho kube kade kubonakala ukuthi umsolwa yena uye walimala. Manje ke ngomsolwa wesibini abameli bona bathi ke lokuyagonyuluka njengoba kade kungekho emthethweni, bona bacela ukuthi inkantolo ibone ukuthi vele kade kungekho emthethweni ngenxa yokuthi abasolwa baphoqiwe, futhi abameli bona bathi ngalesi sikhathi umsolwa wesibini ezebe eshawa kulayi eboshwa kulayi ukuthi ukushawa kwakhe kuqale khona, ngoba ithema yebuza amaphoyisa ukuthi nabo abaziveze ukuthi bangobani kulayi ukuthi iphoyisa uma bhena liye lamshaya ngempama lagcina seyikuthi lithi kuye ungazenzi umuntu ohlakaniphile. Izinto ukuthi ziyaphikisanwa ngazo lezi izinto. Manje kwamele kubhekwe nokuthi yini ukugonyuluka kahle kahle ukuya ngomthetho. Ukugonyuluka kwamele kubonakalise ukuthi umuntu lo yena uyavuma ukuthi uwenze icala. Lokho kugcina sekufaniswa nokuthi umuntu uvuma phambi kwamanje noma phambi kwenkantolo ukuthi yebo icala leli mina ngilenzi. Uma umuntu kuthiwa uyagonyuluka, lokho kuyafaniswa nokuthi umuntu uvuma icala. Bese ukuyokhomba ke indawo ethize kulayi ukuthi kuthiwa umnumzana Mngomezulu uma iqhubeka uthi kula umuntu ethi yena uyobonisa amaphoyisa ukuthi leli cala leli athi ulenzile njengoba egonyuluka, lo muntu loyo uthi ngilenze endaweni ethize. Lokho kugonyuluka lokho kwamele kube ngendlela ukuthi yena umuntu uye oyikuthi uyazivumela kumaphoyisa, akusukuthi uyaphoqwa, uye okwamele anike amaphoyisa lolo lwazi lolo. Kodwa kuleli cala abameli bona bathi abasolwa bathuseliwe, abasolwa bashayiwe, futhi abasolwa bona baye bahlukunyezwa nokuhlukunyezwa. Uma kubhekwa ke ukuthi umuntu uma inguthi ingqondo yakhe yayikade ikwesiphi isimo, umsolwa uma eshayiwe bathi abameli umsolwa akabi kwingqondo elungile ukuthi umuntu angahle akhulume izinto, ngoba uzogcina ekhuluma izinto ezizabe ziyenza ukuthi mhlawumbe kuyekwe ukushawa noma akwazi ukuzivikela, nokuthi abasolwa bebakade belibele behlukunyezwa njengoba bebakade belibele beshawa ngayo leyo ndlela leyo. Futhi umnumzana Mngomezulu uphane nangeminye imizekelo la ukuthi imithetho iye yakhulunywa ebekade idlulile kunelinye icala futhi eliye lakhuluma nokuthi uma umuntu eyogonyuluka kwamele kube netoliki, isikhulukazi uma umsolwa yena uma engakwazi noma engalazi leli limi elisetshenziswayo uma kuyogonyuluka, engakwazi ukuyokhuluma isingisi noma engazwani nalo muntu lo ozabe egonyuluka enaye. Futhi ke ubushushisi bona buye baletha nobufakazi ukuthi abofakazi bobushushisi bona bathi cha abazange abasolwa bona bashawe noma bahlukunyezwe ngale ndlela abameli bayisho ngayo. Futhi labo fakazi labo bona baye bahlonywa imibuzo ekutheni bekade abameli bafuna ukubonisa ukuthi ngempela abasolwa ngeke bavele bayiqambele bathi bona bashayiwe ukuthi bebakade bengashawanga, njengoba ikuthi abameli bona basho ukuthi abasolwa bathe bona baye bashawa kuleli cala. Uma kuqhutshekwa ke umnumzana Mngomezulu ithe uma seka songa ubufakazi uye washo futhi nokuthi ithombe yebo zilethiwe, futhi kubonisiwe nokuthi abasolwa basayinile, futhi kubonisiwe nokuthi abasolwa amagama wabo akhona lapho. Kodwa into esemqoka uthe umnumzana Mngomezulu lezo ithombe akusukuthi abasolwa bebakade bezimisele ukuthi kuthathwe lezo ithombe, futhi abasolwa akusukuthi bebakade bazimisele ukuthi basayine lapho, futhi akusukuthi abasolwa yibona abayibanika labantu laba amagama wabo ukuthi bona bafisa ukugonyuluka ngaleyo ndlela. Abasolwa baphoqiwe ukuthi bagonyuluke. Enye into futhi amaphoyisa laba abazange babonise ubuchwepheshe babo noma icertificate zabo ezibonisayo ukuthi ngempela bona uKennel Raphadu noKennel Mbotho babekade banegunya lokuthi bangathatha ukugonyuluka njengoba
umthetho sisekelo usho ukuthi umuntu okwamele athathe ukugonyuluka umuntu oyikuthi yena unikwe igunya noma ilungelo umthetho sisekelo owalapha eMzansi Afrika. Futhi ke umsolwa uNtanzi noSibiya bona ke bayacela ukuthi lobu bufakazi lobu bokugonyuluka bungasetshenziswa la enkantolo ngoba bona babenze lokho ngemva kokuthi bashayiwe, ngemva kokuthi bebakade bephoqiwe. Akusiyinto ebona bazifisele ukuthi bona bebakade befisa ukuthi bangagonyuluka. Futhi ke enye into esemqoka kuthiwa ke umnumzana uNgomezulu uma iqhubeka uthi uBrigadier uGininda ngalesikhathi ephana ngobufakazi bakhe kunesi statement ukuthi uye wasifunda leso statement esikhuluma ngomsolwa wesithupha. Umnumzana uNgomezulu uyachaza lana ukuthi kukhulunywe ngoKelly Khumalo oqulayo kodwa akuzange lo msolwa loyo aboshwe njengoba umnumzana uNgomezulu eyichaza khona lapho. Uye wakhuluma futhi nangamanye amacala ewabandakanisa nalamacala lawa mhlawumbe nizwile nani kukhulunywa ngomaphosa ukuthi kuthiweni ngabo kulamacala ukuthi kuyicala likamaphosa kuye kwakhulunywa ngale ncwadi egunyaza ukuboshwa komuntu ukuthi ubani onegunya lokuthi leyo ncwadi angayicela noma leyo ncwadi ubani umuntu oyikuthi angahle ayoyisebenzisa ngamafuphi kulelo cala kuye kwakhulunywa kanjalo. Futhi ke uma kubhekwa ubufakazi beAVL buyabonisa ukuthi imoto lebekade uNtanzi kuhanjwa ngayo ihambe ngazo lezonke lezi indlela eyikuthi uNtanzi wayekade ekhuluma ngazo, futhi iye yahamba yayoma nakule engine garage eyikuthi uNtanzi naye uthe imoto iye yama engine garage la bekade eshawa khona. Ubufakazi beAVL buyabonisa ukuthi leyo moto iye yama nase engine garage, futhi umsolo wesibini yena uyasho ukuthi imoto iye yadlula yama ngase Chris Hani Baragwana ngalesikhathi kuyiwa eMoroka. iAVL yebo nongodi oye wafika ufike washo naye ukuthi imoto iyabonakala ilaphayana ngase Baragwana la ukuthi iye yayenza leyanto ebekade bayibize iGPS unlocked ukuthi akubonakala ukuthi imoto ngaleso sikhathi kwenzakalani ngayo. Ubekade efikile ekhuluma ungodi umnumzana uDupriez. Futhi ke kuyabonakala ukuthi imoto le ebekade ihambisa uNtanzi yona bekade kunobufakazi bokuthi imhambise ngamaphi amalanga, futhi nabofakazi nabo bafikile basho ukuthi ngempela imoto leyo imhambisile kodwa kuyaphikwa, abofakazi bayaphika ukuthi uNtanzi ushayiwe ngalendlela ukuthi yena uyasho ukuthi ushawe ngayo. Bese ke abameli bathi bona bayacela ukuthi lokugunyuluka lokhu kubonakale kungekho emthethweni. Bese umnumzana uNgomezulu uma esekaqeda uthe yena ucela ukuthi ukugonyuluka kubonakale kungekho emthethweni ngenxa yokuthi ubushushisi buhlulekile ukubonisa ukuthi nina nigonyuluke ngendlela ebekade isemthethweni, nibe nikade nifisa ukugonyuluka, nibe nikade kuyini ebenikade nikhuluma lokhu bekade kubhalwa. Futhi bona bayaphika ngenxa yokuthi nina niyenasho ukuthi nishayiwe nahlukunyezwa futhi anizange niyenze lokugunyuluka ngentando yenu. Ngamafuphi ubufakazi oyingxoxisano ezikamnumzana uNgomezulu ebekade ehlanganise ubufakazi bukamsolo wokuqala nowesibili. As the court pleases, my lord, I am done with the heads of Mr. Ngomezulu. Yeah, come to Mr. Ramosepele. Manje ke umnumzana uRamosepele ke namhlanje uye washo naye okunye okukhulunywa umnumzana Ramosepele kunala ukuthi umnumzana Ngomezulu uthinte khona ngalokho benilibele nibona mhlawumbe lenkantolo libele ikhuluma nomnumzana uRamosepele. Okunye akuphindile ngeke ngisaphinda ngoba sengidlule kuko ngapha. Uyasho umnumzana uRamosepele ukuthi yebo umsolo wokuqala uboshwe nge-30 zika May wayisiwa ke eDeepkloof kulaye ukuthi uye wayohlangana futhi nomnumzana uKennel Hadebe nge-5 zika June. Futhi ke abameli bayacela futhi bayabonisa futhi nokuthi umsolwa uye wathathwa ke wayisiwa nge-19 zika June wayisiwa wayohlangana nomantshi uVivian Gronyela ukuthi bekade kuse Boksburg nge-24 zika June kulaye ukuthi ubekade eyisiwe enkantolo.
futhi ke isizathu esenza ukuthi abameli basukume bathi cha lento asivumelani nayo ingoba abasolwa bebakade beshaywa, abasolwa behlukunyezwa, abasolwa bethuselwa ngamaphoyisa ukuthi umsolwa wesibini aze asayinde. Umsolwa wokuqala naye kuthiwa ke amalungelo wakhe ukuya ngomthethosikelo aye waqamukelwa la ukuthi umsolwa naye ithe makalibele kusa esahlonywa imibuzo kula ukuthi kuye kwathiwa kuzomiwa ke ngoba umsolwa yena ingathi ufuna ukugonyuluka, futhi ke umsolwa ithe makulibele ukuqhubeka esikhathini kuye kwagcinwa seyukuthi naye amaphoyisa bathi asayinde istatement. Manje ke uma kuqhubekwa ke khona la umnumzana uRamosepele ubonisa naye eminye imithetho sisekelo noma amanye amaqala ukuthi aye wabheka ukuthi lamacala mhlawumbe angahle afane nalamacala nalelicala ukuthi nibhekene nalo. Futhi ke umnumzana Ramosepele uthi into eyikuthi kwamele ibhekwe ukuthi abasolwa bebakade bona ngokwabo kuyibo ebefuna ukugonyuluka, futhi bekwenza lokho bangaphoqwanga kungena nokuhlukunyezwa okuthize obekade kwenzakala kubona. Manje ke uyabonisa ke umnumzana Ramosepele ukuthi lezi statement ezenzwe kuKennel Mbotho istatement ezingekho emthethweni ngemva kokuthi amalungelo kamsolwa wokuqala ukuya ngomthetho sisekelo osetshenziswa lana eMzantsi Afrika uye wagcina seyukuthi lamalungelo wona ayaqamukelwa ngenxa yokuthi kuyabonakala ukuthi uKennel uSergeant Mogula uma efika yena laphayana la kuboshwe umsolwa wokuqala akafikanga eyedwa, ufike ehamba namanye amaphoyisa kwakade kuno Constable Buthelezi uSadike namaphoyisa awe EMPD abekade beyiswar behamba bebonke. Manje ke inkantolo iye yabuza ukuthi ubani ukuya ngomthetho obophe umsolwa wokuqala. Umsolwa wokuqala uye washo ke umnumzana Ramosepele ukuthi kukhulunywe ukuthi uboshwe uSergeant Mogula eyikuthi lapho nalapho ke uthi umnumzana uRamosepele naye umsolwa wokuqala uye waqala wahlukunyezwa khona lapho ngoba uye walaliswa phansi. Ukuphakama kwakhe uphakamiswe ngezankosi zisemuva ekuthi zazikade ziqinisiwe bemdonsa khona lapho, nalabo abanye ebatholakele banaye nabo baye bahlukunyezwa, kodwa lapho akasangenanga kakhulu kulabanye amalisa labe bokade umsolwa wesibili wokuqala enabo, kodwa uthi ukuhlukunyezwa kuqalwe khona lapho. Futhi ke iphoyisa uSergeant Mogula no umnumzana uButhelezi nabo baye babizwa ke ukuthi babe ngabofakazi la ukuthi baye basho nabo njengoba behlonywa imibuzo ukuthi ngempela umnumzana uSibiya uye waphakanyiswa ngazo ozankosi bezikade zimqinisile ezandleni, futhi bekade kubuhlungu ukubonisa ukuthi izandla zazikade zidumbile futhi ephuma negazi umnumzana uSibiya. Futhi ke umsolwa yena uSibiya uye washo ukuthi uye wathathwa wayisiwa eLethabong la ukuthi ufike washawa khona ngemva kokuthi aboshwe, futhi uye waqhubeka wayoshawa eFosloras la ukuthi kwakade kuyindawo eyakamasipali. Futhi umsolwa uye washo ukuthi yena uye waqhubeka futhi wayoshawa nasesiphoyiseni saseDeepkloof kula ukuthi ubekade eyogonyuluka khona. Umsolwa wokuqala ke uye waqhubuye kwaqhutshekwa kwathiwa umsolwa ke uye wahlonywa nemibuzo ukuthi imibuzo yakhona yakade kungasimibuzo ecacile, kakade kuyimibuzo efuna nje ukuthi umsolwa wokuqala yena izinto azikhulumayo bese ziyabhalwa, kuyasheshwa kubhalwa phansi ukuthi umsolwa lezinto azikhulumayo kusho ukuthi uyabonisa ukuthi uyagonyuluka njengoba akazange anikwe ithuba lokuthi achaze zonke izinto ebekade efuna ukuzikhuluma njengoba umsolwa wayekade eshawa amaphoyisa. Futhi kuchaziwe ukuthi amaphoyisa abekade emshaya kwakade kungasiphoyisa elilodwa noma amaphoyisa amabini, kodwa kwakade kuyiqembu lamaphoyisa, amaphoyisa emaningi khona lapho. Kuyokwabuzwa futhi nemibuzo ukubuzwa abofakazi. Iphoyisa liye lasho ke ukuthi yebo umsolwa mayefika kumina ngiye ngambona ukuthi ozankosi zazikade ziqinile ezandleni, futhi ngazivula kancane ngabona ukuthi umsolwa wayekade enamachaphezi wegazi futhi wayekade edumbile khona laphayana ezandleni. uKennel Mbotho into ayibonile uma umsolwa wokuqala efika kuyena.
manje uyacela ke umnumzana uRamosepele uyacela ukuthi kubonwe ukuthi leya mpendulo yakhe uKenneth Mbotho iyabonisa ukuthi leyo mpendulo leyo impendulo ebonisayo ukuthi lo muntu lo wayekade elimele akusukuthi nje bekade kungamachephezi uphinde futhi wachaza ukuthi ozankosi bakanjani ebonisa ukuthi kunalayi ukuthi kuyahlaba ngakhona futhi ngala kunalayi ukuthi uma ziqinisiwe ozankosi kuzoba buhlungu futhi umuntu ofakwe lozankosi naye angahle akhale ngalobo buhlungu loyo angahle adumbe nangokho umnumzana Ramosepele eshilo ukuthi akusiyena umsola wokuqala kodwa uyacabanga ukuthi umsola wokuqala wayekade ezizwa kanjani. Umsolwa ke ufikile naye ithema kaphana ngobufakazi washo ukuthi yena uye wafakwa uplastic ebusweni ebekade idonselwa emuva idonswa ukuthi angakwazi ukuphefumula futhi balibele ebanjiwe ngasemuva. Ithe uma eboshwa umsolwa uye washo ukuthi uye watshelwa washawa mahlandla amathathu nge-30 zika May washawa eFosloras ethembisa nase Deep Kloof njengoba bese sekuchaziwe futhi ke ubushushisi bona buye babonisa ke ukuthi umsolwa yena njengoba ethi ushayiwe kodwa abazange amaphoyisa bamshaye kodwa umsolwa yena ushilo ukuthi wayekade enalokho ukulimala futhi nephoyisa lifikile enkantolo lasho ukuthi yebo libonile ukuthi wayekade elimele futhi nezinto ezibhalwe nakuma OB wamaphoyisa uthi umnumzana Ramosepele ucela ukuthi kubonakale ukuthi akusilona iqiniso ngoba bebabhala izinto ebona bazikhethayo amaphoyisa ebabona ukuthi lezo zinto ngeke zibafake enkingeni ngoba uma bengabhala ukuthi abasolwa balimele kungahle kubuzwe ukuthi bebalimele balinyazwe yini kodwa ke akazange agxile kakhulu nalapho yena ugxile endabeni yokuthi abasolwa babonisile ukuthi bashayiwe kunalayi ukuthi futhi uyasho umnumzana Ramosepele ukuthi amaphoyisa bebashaya abasolwa ngendlela yokuthi abasolwa bangabonisi izimpawu zokuthi balimele nangokho umsolwa wokuqala yena uye washo ukuthi wayekade ekhahlelwa umnumzana Ramosepele uyasho ukuthi yebo ukhahleliwe umsolwa kodwa akuzange kubonakale nakhona bekuya ngokuthi wayekade ekhahlelwa kanjani. Umnumzana uBaloyi yena uma seka phakama uye wathi ke kuyabonisa ukuthi umsolwa kunezinto ukuthi uyazikhetha noma ubufakazi bakhe akusubufakazi obuneqiniso ngoba lezinto azishoya akusizinto ukuthi usho amagama wabantu kule ndaba elandelayo. Umsolwa uye yena wacela esiphoyiseni saseValeria ukuthi atshele iphoyisa ukuthi yena wayekade eshayiwe futhi yena uthanda ukuthi afake isikhalazo leso sokuthi kubhekwe futhi naseyincwadini ukuthi lamaphoyisa laba abamlethile amaphoyisa ukuthi bebakade bemshaya futhi ucela ukuthi kubhekwe nokuthi kubhaliwe na eyincwadini ukuthi umsolwa ushayiwe. Umsolwa owokuqala yena akazange asho igama lephoyisa elithize elaseValeria la ukuthi uthe umsolwa iphoyisa lelo liye lathi ndoda labantu laba abakulethile abantu abaphezulu kwami ngomsebenzi angikwazi ukuthi ngingabhalela lesi sikhalazo ngenxa yokuthi bangaphezulu kwami. Manje umnumzana Baloyi uye wathi ngalokho kuyabonisa ukuthi awuzange usho igama lalo lelo phoyisa. Manje ukuya ngomnumzana Baloyi uthi wawukade uqaphula nje uzikhethela ukuthi ungathi mhlawumbe mangathi kunale phoyisa engilitshelile nangokho ngingasho igama ubufakazi bami buzothathwa bese buyavunywa. Bese naye umnumzana uRamosepele uma eqhubeka esho leyanto ecishe ifana nekamnumzana uMngomezulu ukuthi ubufakazi lobu obulethiwe yena uyacela ukuthi ubufakazi lobuyana bobushushisi buboniswe ukuthi akusilona iqiniso futhi ucela ukuthi inkantolo ingavumi ukuthi lokuya kogunyuluka kuthathwe enkantolo busetshenziswe njengobufakazi. Yena uyacela ukuthi inkantolo ichithe lokuya kugunyuluka ngoba wayekade abasolwa akusukuthi yibona abazivumele ukuthi bangathanda ukukhuluma futhi abasolwa akusukuthi basayindile futhi abasolwa akusukuthi bayekade befisa ukugonyuluka ngaleyo ndlela leyo. Uma eqhubeka uyasho ke ukuthi uyacela futhi nokuthi lenkantolo lena ibone ukuthi umsolwa uye washo ukuthi ubekade elimele
nala enkantolo elimele ezandleni ngalesikhathi ebekade eya kuKennel Mbotho, futhi naye uKennel Mbotho uye waqhubeka esho ukuthi ngempela umbonile umsolwa ukuthi wayekade elimele la ukuthi uye wagcina seyukuthi uyamkhulula kancane loza nkosi lezo ukuthi zingasamqinisi kakhulu, futhi ushilo umnumzane Ramosepele ephana nangobufakazi ukuthi kukhulunywe ngaliphi ilanga umnumzane uMbotho wayekade ekhuluma lezo zinto. Uyaqhubeka umnumzane Ramosepele uthi umsolwa wokuqala naye uye washo ukuthi eFosloras ubekade ehanjiswe namaphoyisa, ubekade khona iphoyisa umhola nase Valeria na umnumzane uGininda uye wafika efika na ehamba naye uSergeant umhola la ukuthi kuye kwachazwa ukuthi isikhathi kwakade ihora lesine, futhi ke umnumzane uGininda yena ufike ngehora lesithupha kula ukuthi bayasho ukuthi umsolwa wokuqala uye wahlukunyezwa ngokuthi amalungelo wakhe eqhamukelwe ngoba uthathwe isikhathi eside elibele enamaphoyisa, nangokho bekade ehleli emotweni kodwa akusukuthi ubekade ekhululekile ngoba uma ingabe wayekade esemaselini bekuzobonisa ukuthi lo muntu ukhululekile ngoba uma umuntu engena emaselini uyaye akhunyulwe ozankosi, futhi lo muntu loyo akwazi ukukhululeka, akwazi nokuthi angahle ahlale kahle, akwazi nokuzilula. Futhi ke uma eqhubeka umnumzana uRamosepele uyasho ukuthi kuyazeka ukuthi umsolwa yena akazange afakwe emaselini eFosloras esiphoyiseni, bekalibele ahleli emotweni leyana ebovu ngombala, futhi imoto yayikade kuyi VW iGolf la ukuthi umsolwa uhleli kanjalo elibele efakwe uzankosi. Amaphoyisa kungani bangazange bona bathathe isinqumo sokuthi mhlawumbe bamfake esiphoyiseni esiseduze saseFosloras? Uthi kuyabonakala ke khona lokho ukuthi kunento ebekade iyenzakala khona lapho kumsolwa wokuqala ngaleso sikhathi. Umsolwa wokuqala yena uye walimala, futhi akusukuthi umsolwa wokuqala ulimele ngendlela eyikuthi akwazeki ukuthi ulinyazwe yini. Umsolwa umnumzane Ramosepele uthi uyacela ukuthi kubonakala ukuthi njengoba umsolwa wayekade ehlaliswe kanjalo ikhona into eshaya amanzi ukuthi yayikade ingayenzeki esemthethweni. uSergeant umhola ubekade ebekwamele ukuthi afake umsolwa emaselini njengoba ubekade enomsolwa obekade othusa kanjalo ukuthi baze bahambe nangeimoto ezeSWAT balibele bathola iescort. Manje kungani bebakade begcine umsolwa emotweni nangokho umsolwa yena kungumuntu oyikuthi udinge nokuthi bahle bamtholele imoto ezinye eyikuthi zizokwazi ukuthi zihambe nabo. Futhi ke uyaqhubeka umnumzana uRamosepele uthi ubushushisi buhlulekile ukubonisa ukuthi abasolwa bagunyuluke ngendlela esemthethweni, kungubona bebekade bezigonyulukela, bekade befisa ukugonyuluka. Ukuthi umnumzana uGininda yena kungani eyewathatha isikhathi esingalingani namahora amabili ukuthi afike, uthi akwazeki, kodwa ikhona into eshaya amanzi ukuthi kungani umsolwa wokuqala wayekade egcinwe laphayana isikhathi esilingana namahora amabili. Futhi umsolwa wokuqala yena uye wagcinwa esiphoyiseni saseValeria nge-31 zikaMeyi, yena wabuyiselwa isikhathi uma kusele imizuzu engama20 ngaphambi kwehora lesibini ntatha kusa. Uyasho ukuthi uma kufikwa ke eValeria, iValeria indawo ekude ukuthi umndeni kamsolwa nabangani bakhe ngeke bakwazi ukuza bazombona ukuthi umsolwa ubekade ekwesiphi isimo. Futhi ke uthi bayacela ke njengabameli ukuthi inkantolo ibone ukuthi ipolice station yaseDiepkloof nayo yayikade ikude la ukuthi abantu bebangeke bakwazi ukuthi umndeni wakamsolwa nawo uye uyovakashela umsolwa noma uyombona. Futhi ke bathi le ndaba leyo ukuthi umsolwa ugonyuluke ngendlela esemthethweni indaba eyikuthi ayikhonakali ngenxa yalezi zimo ebekade umsolwa edlula kuzo njengoba wayekade ehlukunyezwa eshawa. Manje ke uma siya kwindaba le eyenyanga le ekukhulunywa ngayo, kuthiwa umsolwa wokuqala ithe yena uma esuswa esiphoyiseni saseValeria
kuthiwa uya khona kuleyo nyanga leyo. Inyanga nayo iye yafika yaphana ngobufakazi ukuthi umsolwa uphikisana nako ukuthi uye wayokhomba inyanga leyo. Manje ke uma sekuyiwa kwindaba eyenzakele nge-5 zika June la umsolwa wayekade eyokhomba khona, nakho ke kunemibuzo ukuthi abameli bathi bayayibuza. Imibuzo efana nokuthi leliya phepha elilethiwe iphepha ekuthi linamagama ayikuthi wona wayekade umsolwa engawazi, amagama ayikuthi akhuluma nangokuyokhomba, la ukuthi impendulo iye yafika yathi yebo ngingahle ngiyokhomba. Umsolwa yena esho athi yebo angahle ayokhomba, kodwa kuthiwa umsolwa wayekade engazi ukuthi kuthiwa uyokhomba ini kahle ebekade yenzakele nini, ebekade kwenzakalani. Umsolwa wayekade engenalo lolo lwazi lolo. Manje bayacela ukuthi nabo lobo bufakazi lobo inkantolo ibuchithe, ukuthi umnumzana uBrigadier uGininda yena wayekade kungumuntu vele naye onegunya lokuthi angahle asize ngokuthi kuyogunyuluka laphayana, agcine seyikuthi ushaya ucingo. Lokho nayo into eyikuthi kuyamangazwa ukuthi umnumzana uGininda kungani angazange ashayele ucingo ekhulume nomphathi wakhe, ukuze umphathi wakhe kube uyena oyikuthi uyahlela ukuthi kutholakale unoma ubani loyo obekade ezosiza ngaloko kugunyuluka. Futhi ke umnumzana uGininda ukuthi ubekade ekhulumana nalabo bantu ecingweni, uthi umnumzana Ramosepele akwazeki, nangokho aye wathola Colonel Hadebe obekade esuka eRustenburg ukuthi azosiza, kodwa akwazeki ukuthi ukhulume naye wathini. Manje ngalokho uthi uyacela ukuthi lobo bufakazi nabo buchithwe, kungathathwa njengobufakazi obokuthi umsolwa ngempela yena ugonyulukile kuleli cala. Futhi ke uma kubhekwa naye uKolonel Hadebe kuthiwa umsolwa njengoba yena ulwazi lakhe umsolwa yena ubekade eyazi ukuthi uboshelwa icala ekuthi bekade kuyicala ledakamizwa ekuthi bekade kuyi case 217 2019. Uthi manje ke yena umsolwa wayekade eyazi lokho, kodwa uye wamangala seyikuthi ubuzwa ngale licala ekuthi siphamlana enkantolo ngalo, ekuthi bona bayasho futhi abameli ukuthi bona bayacela ukuthi nalo kuyakukhomba okwenzakele nge-5 zika June nabo bubonakaliswe ukuthi bekungade kungekho emthethweni, njengoba umsolwa wokuqala yena wayekade engazimiselanga ukuyokhomba lokho. Uphoqwe amaphoyisa ukuthi ayokhomba ngokuthi yena uyavuma ukuthi ngempela ubekade elapho noma ubekade ekhomba indawo azaziyo. Uthe umnumzana Ramosepele uyacela ukuthi inkantolo ingavumi ukuthi umsolwa yena ngempela uye waya ayokhomba. Uma siqhubeka ke siya la umsolwa eyewashawa khona ethembisa enkantolo nge-10 zika July, umsolwa wokuqala yena uye weza ephana ngobufakazi ukuthi nge-10 zika July njengoba kwakade kuyophenywa yena uye washawa. Futhi ke akuzange kufakwe kuzo incwadi iOB ukuthi umsolwa uye washawa khona laphayana nge-10 zika July. Abameli bona bathi bayacela ukuthi kwazeke ukuthi amaphoyisa aye washaya umsolwa, futhi nase Silverton kuye kwayiwa futhi kwacelwa ukuthi umsolwa asuswe lapho ayobekwa kwesinye istokisi. Ubufakazi buye bafakwa, ubufakazi ebufaka encwadini yobufakazi ebizwa ubufakazi buka OO, la ukuthi nakhona kuye kwashiwo ukuthi umsolwa njengoba ebekade eshawa kuye kwaziswa, kodwa lokho kushawa kukamsolwa wokuqala akuzange kuthathelwe ekhanda. Kuye kwathathwa nje ukuthi uyakhuluma kodwa akuzange kubhalwe ndawo. Futhi kuyashiwo ukuthi nangalesikhathi umsolwa eyovela kuMantshi, ngalendlela uMantshi eyewaziphatha ngayo akusindlela ebekade isemthethweni. Kuyabonisa ukuthi umsolwa wokuqala naye wayekade ezimisele ukuthi atshele inkantolo ukuthi kwenzakeleni. Gcina lapho ke umnumzana Ramosepele ngomfakazi buka ukuya ngomsolwa wokuqala, nalapho uyacela ukuthi umsolwa wokuqala
lobufakazi lobu bokugonyuluka inkantolo ingabamukeli ngenxa yokuthi umsolwa yena uhlukunyeziwe ukuze agcine seyukuthi uyagonyuluka noma ugcina esayina lawo maphepha ngemva kokuhlukunyezwa. Manje ke uma kungenwa kubufakazi bukamsolwa wesibini sikhona istatement eyukuthi siye sashiwo ukuthi umsolwa abameli bona bayaphakama bathi bona abavumelani nale ndaba yakamsolwa wesibini ukugonyuluka kwakhe laphayana kuKennel Raphadu ngoba amalungelo wakamsolwa wesibini nawo ayewaqhamukelwa ukuya ngomthetho sisekelo obekwe lana eMzansi Afrika la ukuthi ubufakazi buye banikezelwa ukuthi umsolwa naye uyasho ukuthi uye eshawa amaphoyisa ethuselwa amaphoyisa futhi yena wayekade engazimiselanga nokusayina lamaphepha lawa kuye kwayiwa endaweni ethize la ukuthi ubekade kunamafem ngemva kokuthi ubekade ehlangene nomantshi uKronye nge-24 zika June 2020 la ukuthi yena uye akazange umsolwa atshelwe amalungelo wakhe kodwa kule yancwadi leyana kubhalwe ukuthi umsolwa yena utshelwe amalungelo wakhe. Umsolwa yena uthi uye wafakwa iplastiki naye ehlukunyezwa leyo plastiki ize idonswa emuva la ukuthi umsolwa wayekade eshawa naye ngaleso sikhathi leso futhi ke uye washwa naye umsolwa ukuthi ugcine seyukuthi ubekade ewopha naye ezandleni zakhe njengoba ozankosi zazikade zilokhunjeni ezibezikade zimqinisile futhi kugcineke seyukuthi kwistatement kuchaphazeleka igazi khona lapho lesi statement umsolwa yena ethi usisayinile. Kuyazeka ke ukuthi umsolwa yena uboshwe nge-16 zika June 2020 eboshwa Sergeant Mukhani ehamba no Constable Mabena labe ukuthi bona bebakade bephenya kuleli cala futhi ke ushilo ke ukuthi ithema ebuza amaphoyisa ukuthi bazibonakalise ukuthi bangobani njengoba bese sengichazile ukuthi umsolwa yena ugcine seyukuthi uthi ushayiwe uMabena ngemva kokuthi uMabena ethe kuye angazenzi ingathi umuntu ohlakaniphile futhi ke umsolwa wesibini ushilo ukuthi uSergeant Mukhani wayekade ezazisile kuye ehamba noMabena washo ukuthi bebakade belibele bemfunela leli cala elika Senzo Meyiwa eyikuthi futhi bona bebakade baphethe nedokodo ukuthi lalikade kuyidokodo lakwaNongoma. Umsolwa wesibini yena ke uhanjisiwe wayisiwa esiphoyiseni sasePretoria la ukuthi uyawavalelwa khona futhi kwafika kwabhalwa ke kuyi-OB ukuthi yonke into yayikade ihambe kahle ukuya ngamaphoyisa kodwa into ebhaliwe kwi-OB umsolwa uphikisana nayo. Umsolwa wesibini uphikisana nayo njengoba yena wayekade azi ukuthi uboshelwe icalwa lakwaNongoma leli ekuthi ulimele la enkantolo namhlanje icala lika Senzo lokubulala lika Senzo Meyiwa. Umsolwa yena uthi bekade engazi lokho ngoba bafike bamtshela ngokuboshwa kwecala lakwaNongoma. Umsolwa wesibini yena akazange esho amaphoyisa uthi amaphoyisa abazange bamtshele amalungelo wakhe ngalesikhathi beze bemthathela no makhalakhukhwini wakhe ababini futhi bamthole ebekade enentombi yakhe. Into eyenzakeleke nge-17 zika June ukuthi umsolwa wesibini yena uye waphana uye wayisiwa ke boardroom la ukuthi ubekade uSergeant Mukhani ithema kafika khona lapho bakade kunomuntu wesilisa obekade ethatha izithombe khona lapho zakhe umsolwa wesibini bese ngemva kwesikhathi kulayi ukuthi uye wathathwa wayisiwa futhi kuyi-boardroom la ukuthi kuye kwafika amaphoyisa alandelayo Mukhani, Mabena, Mkhula no Brigadier Gininda nenye insizwa yayikade ifake ama-crossband engaziwayo ngegama lalo. Futhi uthi ke umnumzana Ramosepele uBrigadier Gininda uye waphika ukuthi yena uyibekade ekuyi-boardroom ngalelo langa. uMukhani noMkhula nabo baphikile ukuthi uBrigadier Gininda wayekade khona lapho kuleya boardroom la ukuthi njengoba kuthiwa umsolwa ukuyicala elikhulu kakhulu umsolwa wesibini manje umsolwa wesibini kuthiwa uyena ke oyikuthi
ugcine seyikuthi uyaboshwa ngemva kokuthi umsolwa wokuqala wayekade sekaboshiwe. Futhi uthi kuyabonakala ukuthi kunokukhonakala ukuthi lo muntu lo phenya kuleli cala lo ophethe leli cala leli uyena oye wakhuluma qala nomsolwa wesibini, njengoba ikuthi uye wayisa laba abakhe abancane kuye ngerank ehambise abosajeni. Umsolwa wesibini uye wafika waphana ngobufakazi ukuthi iphoyisa ebelikade likhulumisana naye kwakade ku Brigadier Gininda. Washo futhi nokuthi uBrigadier Gininda uye wambuza ngaleli cala lika lokubulawa kuka Senzo Meyiwa ukuthi umsolwa wesibini naye ushilo ukuthi uye watshela uBrigadier Gininda ukuthi akazi lutho, la ukuthi uBrigadier Gininda uye wambuza futhi ngokubandakanyeka kwakhe kulokubulalwa kuka Senzo Meyiwa. Umsolwa wesibini wagcina seyikuthi uyaphendula okwesibini uthi yena wayekade engekho emsebenzini, yena ubekade esekhaya. Kula ukuthi umsolwa wesibini uye washo ke ukuthi uBrigadier Gininda uye wambuza ukuthi kungani eye wagunda inwele zakhe. Umsolwa wesibini yena uye waphendula uBrigadier wamtshela ukuthi akazange ayenze lehele inwele ngalendlela uBrigadier Gininda wayekade emtshela ngakho. Umsolwa wesibini yena uye wacelwa ukuthi avule umlomo wakhe ukubona ukuthi iphoyisa lize likwazi ukumbheka phakathi emlomo, ukubheka ukuthi wayekade enalo igolide na emlomo. Umsolwa wesibini yena uye wahlolwa nokuthi wayekade engenayo imibhalo na noma ama-tattoo. Futhi ke umsolwa wesibini uye washo ke ukuthi uye wayisiwa eCarltonville emsebenzini la bekade esebenza khona. Kula ukuthi ubekade ehanjiswe uMabhena noMkhani. Ithema kufikwa ke khona lapho uye watshelwa amaphoyisa ukuthi abayise kwi-HR department ebekade ise shift 8. Kula ukuthi ubekade esebenza khona. Amaphoyisa ke baya khona lapho bacela ke amaphepha wakamsolwa we-leave namanye amaphepha ke. Kula ukuthi uBrigadier Gininda uye wafika ehamba nayo uSergeant Mukhola behamba namanye amaphoyisa. Thema kufika ke uBrigadier Gininda kula ukuthi kuye kwalandwa ke kwayiwa esibhedlela kulandwa ifayili lakhe umsolwa wesibini. uBrigadier Gininda waya kumsolwa wesibini embuza futhi ngalo leli cala lokubulawa kuka Senzo Meyiwa. Umsolwa wesibini yena ugcine seyikuthi uyaphika futhi ethi Brigadier mina angikwazi lokho. uBrigadier Gininda yena waqhubeka wathi ungumsolwa wena kuleli cala futhi kunobufakazi obubonisayo ukuthi wena ungumsolwa kuleli cala lokubulawa kuka Senzo Meyiwa. uBrigadier Gininda uqhubeke kanjalo elibele etshela ufakazi ukuthi nala uma kubhekwa izithombe ezabantu ukuthi bakhona kuleli cala leli, nawe uyabonakala ukuthi ukhona kuyithombe zalabo bantu ebekade bekhona kuleli cala. Manje ke uBrigadier Gininda yena uma eqhubeka uyabonisa ukuthi yena uye washo ukuthi umsolwa wesibini ubekade eyingxenye yalabantu laba ukuthi bona bakuleli cala leli lokubulawa lika Senzo Meyiwa. Futhi umsolwa wesibini yena akazange, uBrigadier uthi umsolwa wesibini akazange aphike, nangokho umsolwa yena ethi uphikile enkantolo. Manje umnumzana Ramosepele uthi uyacela ukuthi ubonwe ukuthi lobo bufakazi buka Brigadier Gininda akulona iqiniso, ngoba akusiyinto ukuthi iyenzakele ngalendlela uBrigadier Gininda ayisho ngakhona. Uma kuqhubekwa ke umnumzana Ramosepele ebheka usekabheka ubufakazi ke bayo iAVL ukuya ngomnumzana uDuprez, njengoba esho ukuthi imoto lebekade ihambisa umsolwa iye yafika yama laphayana sibanye yama isikhathi esilingana namahora ayisikhombisa. Uyabuza umnumzana Ramosepele uthi kwakade kwenzakalani ngaso leso sikhathi, futhi uthi uyabona ucela ukuthi kubonakala ukuthi ubufakazi bakhe umnumzana uMkhani bona kuyinto eyikuthi ngahle kungabazwe ngakho, ngoba uma kubhekwa isizathu sokuthi umsolwa wesibini wayekade eyiselwani eAlbertine
uthi leso sizathu leso isizathu ukuthi singahle singabazwe ngoba kwakade kuboshwe lana umuntu oyikuthi ubucayi ngoba usecaleni elokubulawa kuka Senzo Meyiwa la ukuthi kungani lo muntu lo manje wayekade egcinwe laphayana kule ndawo isikhathi eside esingaka elibele eyedwa kungani bangamathathanga bamfaka kwesinye istokisi samaphoyisa ukumgcina njengoba ubufakazi beAVL busho ukuthi imoto iye yama laphayana isikhathi eside manje kungani bangazange bamgcine khona laphayana esitokisini samaphoyisa ngoba ushilo umnumzana uRamosepele ukuthi akhona amanye ama-police station akhona eduze kodwa umsolo akazange agcinwe khona kuyasho ukuthi ikhona into eshaya amanzi khona lapho uma eqhubeka usho khona laphayana esiphoyiseni sase engine uthi kwakade kunemoto futhi eye EMPD iVW iGolf futhi kwakade kunenye imoto ekukade kuyi-hardbody eye-Nissan ebengasetshenziswa ukuthi umsolo angathathwa ngayo ayisiwe kunoma yisiphi isitokisi samaphoyisa la ukuthi angahle agcinwe khona njengoba kuthiwa kwakade kuwumuntu obekade evikelwe kakhulu inkantolo iye yasho ukuthi amaphoyisa kuyahle kuyenzeka ukuthi amaphoyisa wala eMzansi kunokuthi bashaye ucingo ukuthiwa kubhekwe eNongoma bona bayahamba bayozibhekela kwaNongoma uma eqhubeka umnumzana Ramosepele uthi umsolo wesibini yena uye washo ukuthi uye washawa efakwe uplastic futhi ekhanda icishe ifana naleyana ebekade ngiyishilo ngalo ukuthi umnumzana uNgomezulu uye washo naye ukuthi ufakwe iplastic umsolo washawa lelo plastic lelo likhishwe ngemva kokuthi umsolo wesibini ebuzwa ukuthi yena usekazimisele nawo ukuthi angahle akhulume iqiniso kulayi ukuthi umsolo wesibini yena ugcine seyikuthi uyasho ukuthi uMabhena akazange abe yingxenye yokushawa lokho futhi umsolo wesibini yena uye washo ukuthi ubekade njengoba wayekade elibele eshawa kanjalo imoto iyayikade ikhona leya moto iToyota Fortuner ebekade isetshenziswa amaphoyisa futhi ke umsolo wesibini naye uye washo ukuthi imoto ebezikade zikhona laphayana ngasendaweni le ekulahlwa khona izibi lezo imoto ushilo ukuthi Toyota Fortuner yayikade ikhona futhi wayekade elibele efakwe ozankosi ezandleni zombini umsolwa elibele ebhekwe nangamanye amaphoyisa futhi kwakade kunabanye abekade bebheke umzila la kudlula khona istimela kuye wafaswa umsolwa efaswa ozankosi zakhe ziyezafaswa kuleyo nsimbi la kudlula umzila westimela uthi ke uma eqhubeka umnumzana uRamosepele uthi umsolwa uye washo ukuthi leya jacket yakhe ibiye yakhishwa njengoba ebekade ebuzwa imibuzo ngalo lelicala leli lokubulawa kuka Senzo Meyiwa uye washo umsolwa ukuthi yena uye wabatshela amaphoyisa ukuthi umsulwa kangakanani amaphoyisa kodwa abazange bamkholwe lokho ubuthelezi uMabhena uJonathan nabo bebalibele baqhubeka belibele beshintshana ngaye bemdonsa ngale ya plastic yasetshenziswa ebekade kuyiplastic yase Struets la umsolwa wesibini naye eyewasho ukuthi kunesikhathi esithize la ukuthi uye washo ukuthi enye imoto ukuye kwayiwa kuyo kwakhishwa futhi namanzi wathelwa ngamanzi emzimbeni wakhe futhi umsolwa yena uye washo ukuthi wayekade enganelisekanga enqondweni yakhe ukuthi angahle akhulume ngoba kwakade futhi nangalela langa ushilo umsolwa ukuthi kwakade kubanda kakhulu ingakho yena ethi ubekade egqokile futhi ngalelo langa akalalanga kahle njengoba wayekade ebuyiswe intathakusa uma kulibele ukuqhubekwa kubhekwa lobufakazi bayo iAVL uthi umnumzana uRamosepele yebo iyabonisa ukuthi iye yama engine garage kodwa ubufakazi lobu obulethiwe obukhulunywa ngumnumzana uMohani buyasho ukuthi imoto ibekade ime kuphi kodwa akushiwo isizathu ukuthi imoto yayikade ithini uyacela ukuthi inkantolo ibone ichithe lobo bufakazi bakhe umnumzana uMohani
lobu bokuthi imoto yayikade imoshekile, ngoba ubufakazi be-AVL buyasho ukuthi imoto ye-Toyota Fortuner yona yayikade ise-engine garage la ukuthi kuthiwa kula imoto zamaphoyisa zilungiswa khona, kodwa kuthiwa akuzange kubonakaliswe ukuthi leyo moto leyo iye yalungiswa ubani. Manje abameli bona bayacela ukuthi kubonakala ukuthi imoto ayizange ilungiswe. Ngemva kwalokho kulayi ukuthi imoto iye yahanjwa. Umsolo wesibini yena uyaphika ukuthi imoto iye yamosheka kuyo leya ndawo. Yena uthi akazange abone imoto imosheka futhi akazange abone imoto ilungiswa. Ukuya ngobufakazi bayo i-AVL, lobo bufakazi buyasho ukuthi imoto ime laphayana e-engine garage kufike kusukela ihora lesithupha lishaya nge-18 zika June ukuyofika ntathakusa la bese sekushaya imizuzu eyishagalolunye ngemva kwehora le-12 bese sekuyi-19 ke ngalelo langa la ukuthi imoto yayikade ihamba yasuka ke e-Eratin yaya ePretoria North la ukuthi umsolwa uye wafikiswa khona imizuzu engama-20 ngaphambi kokuthi kushaye ihora lesithathu ntathakusa. Umuntu uma ecabanga ke ukuthi umsolwa yena uye wafikiswa lapho ntathakusa kanjalo wazokhishwa ke futhi khona ekuseni, kuyabonakala ukuthi umsolwa akazange abe nesikhathi esisanele kusokuthi umsolwa aze aphumule. Kubonakala ukuthi umsolwa yena ubekade enamaphoyisa isikhathi esingalingana namahora angaba yi-17 kwe emahoreni ekuthi sinawo welanga amahora angama-24. Izinto ezenzakele ke uma siya kwizinto ezenzakele nge-19 zika June, umsolo wesibini yena uye wakhishwa ke esiphoyiseni ekhishwa umnumzana uMkhani isikhathi uma kusele imizuzu elishumi ngaphambi kwehora lesihlanu ntathakusa la ukuthi umsolwa uye wabekade eyisiwa esiphoyiseni sase-Vosloorus, ubekade eyiselwa leliyacala lakwaNongoma. Kula amaphoyisa wona waye waphana ngobufakazi ukuthi umsolwa ubekade eyisiwa eVosloorus la ukuthi ubekade eyovelela icala leli eleyidakamizwa umsolo wesibini. Ukuya ngobufakazi ke bakhe umnumzana uMkhani uye washo ukuthi ke ithema basendleleni baya eVosloorus baye bathola ucingo elibuya kuBrigadier uGininda elibatshela ukuthi manje kuzafuneka ukuthi baqhezuke emgaqweni baye eMoroka Police Station la ukuthi uBrigadier wayekade sekayenza amalungiselelo bokuthi bazohlangana naye uKelly Khumalo la ukuthi uzofika athathe istatement kusuka kuye umsolwa wesibini. Ukuya ngaye umnumzana uMkhani uthi ke bona baye baqhubeka baya ke la ukuthi bebakade betshelwe khona ukuthi bayohlangana naye uKelly Khumalo. Bona wayekade behamba noJonathan uye oye wayisa umsolo wesibini kuye uKelly Khumalo. Itho umsolo wesibini yena uyaphika ukuthi uhlangene noKelly Khumalo ekuseni nge-19 njengoba amaphoyisa wona asho. Yena umsolwa uthi uma ke fika laphayana kuleya ndawo kwakade kungasi emini ekseni njengoba ukuthi uSergeant Mkhani yena uthi bafike ekuseni. Umsolwa uyakuphika lokho. Umsolwa wesibini yena ushilo ukuthi lezi zinto ezikhulunywa umnumzana uMkhani kwakade kungasiqiniso, kodwa ushilo umsolwa futhi ukuthi bona bebakade ngempela kuhanjwa ngale moto enye ebekade balandela emuva, bebakade kuneyimoto eze iMPD ukuthi nazo zazikade zihamba khona lapho. Yena uthi uqale ukubona lokho uma sekufikwa ngaseVosloorus. Umsolo wesibini yena ushilo futhi ukuthi enkantolo yaseVosloorus akazange afakwe kwenye imoto. Yena uye washo ukuthi akazange futhi avele nasenkantolo, ubekade elibele akazange futhi afakwe nasemaselini umsolwa wesibini. Yena uthi ngemva kwesikhashanyana kulayo ukuthi kuye kwahanjwa ke kuhanjiwa kusuka laphayana enkantolo yase Vosloorus kwangenwa emgaqweni ke uN3
ithe makulibele kuhanjwa ke kanjalo uye wabona ke umsolwa ukuthi kuye kwafikwa esibhedlela saseSoweto iChris Hani Baragwanath kuye washo ke umsolwa wesibini ukuthi iphoyisa elomuntu wesilisa ke lona liye lafika ukuthi lelo phoyisa lalikade lihamba nomuntu wesifazane nomntwana. Lelo phoyisa lelo ke lona lifike lihamba nomuntu wesifazane nomntwana kanjalo yena wangena ke emotweni wafika wahlala ngasehlangothini lesandla sesinxele futhi amaphepha wayekade ekhona ephethwe kuye iphoyisa lelo ukuthi umsolwa yena ulaze njengomnumzana uRaphadu. Ithe umsolwa uma ephana ngobufakazi bakhe uye waqhubeka washo ukuthi uye wabona iboard ebekade ibhalwe ukuthi Orlando kula ukuthi umsolwa uye washo ukuthi uBrigadier Gininda wafika njengoba ebekade ichazile nangale ngakumnumzana Mngomezulu ukuthi uBrigadier Gininda ufike ehamba no Sergeant Mkhola. Bambuza futhi nangokubulawa kuka Senzo Meyiwa umnumzana uRamosepele uphinda into ecishe ifana nayo leyana. Uma siya khona lapho izinto ezenzakele khona nge-19 ukubuya lokuyana ukusuka eRustenburg la ukuthi nomnumzana uMngomezulu wayekade ekushilo ukuthi kuye kwabuyiwa kusuka eRustenburg la ukuthi umsolwa ubekade ethweswe icala lokuthi ubekade etholakele eneyinhlamvu la ukuthi umsolwa ushilo ukuthi akazange efakwe emaseleni njengoba ukuthi umnumzana uMkhani naye eshilo ukuthi umsolwa akazange efakwe emaseleni walaphayana eRustenburg. Lokho ke uthi umnumzana uRamosepele kuyenzwa ukuthi kuzibuzwe imibuzo ukuthi yingani umsolwa engazange efakwe emaseleni. Futhi ke kuyakhulunywa nokuthi uyasho umnumzana Ramosepele ukuthi ukuya ngomsolwa wesibini yena uthi uye wafakwa ke esiphoyiseni sasePrimrose la ukuthi bekade isikhathi kwakuyimizuzu e15 ngaphambi kwehora lesine ntathakusa nge-20 zika June uma besuswa besuka eRustenburg bezofika ePrimrose. Umsolwa yena ushilo ukuthi uye wafakwa futhi nasesiphoyiseni sasePretoria. Umsolwa yena lokho kubonakalisa ukuthi umsolwa ke uthathe isikhathi esingaba lingana namahora angama22 ngemva kokuthi kusukwe eRustenburg naye sonke lesisikhathi elibele hamba namaphoyisa ngaleli yalanga ukusuka nge-19 ukuyisa kwi-20 zika June. Futhi ke kuyabonakala ukuthi umsolwa yena uqhubeke futhi ehlala isikhathi eside namaphoyisa isikhathi esingalingana namahora angama-44 emahoreni angaba ama-48 ukubonisa ukuthi umsolwa wayekade ehlukunyezwa ngokuthi abe namaphoyisa ngaleyo ndlela noma ukuba namaphoyisa isikhathi eside kanjalo. Uthi futhi uma kubhekwa nobufakazi bakhe udokotela uyafanisa naye ubufakazi ukuthi umnumzana uMngomezulu bese sekabhekile nakho. Nayi enye into evelile ukuthi nge-24 zika June kuyazeka ke ukuthi umsolwa yena uye wathathwa wayisiwa eBoksburg enkantolo kulayi ukuthi isizathu bekuwukuthi ayohlangana nomantshi uKronye la umsolwa wesibini yena ithe mayesuswa laphayana esiphoyiseni esaseMoort yena uye washo ke kuthiwa umsolwa uye waphika kumnumzana uGininda indaba yakhe ummeli umtshi yakho. Kodwa ke umnumzana Gininda yena bekasho ukuthi umsolwa uthe umnumzana umtshi yakho ummeli wakhe. Umsolwa wesibini yena uyasho ukuthi yebo ngempela uma kufikwa laphayana kumantshi uye wahlangana naye umantshi kwakade futhi kunetoliki kunalomlisa lo umtshi yakho ukuthi uhlangene naye okokuqala nge-24 zika June enkantolo. Umsolwa wesibini uye waphana ngobufakazi ukuthi uye wakhuluma notoliki ekhulumisana njengoba etshela utoliki etshela umantshi izinto zazikade zikhulunywa ngalesikhathi kwakade kusenkantolo. Futhi ke umsolwa wesibini yena uyaphika ukuthi uye watshela umantshi nomnumzana uMkhani
ukuthi umnumzana uMjiyakho ummeli wakhe uthi cha lokho umsolwa wesibini uyakuphika akazange akuvume lokho futhi umnumzana uRamosepele uye waphana nangezinye ezemithetho ukuthi iye yashiwo einkantolo ezihlukile la ukuthi ubekade ekhuluma ukuthi uma umuntu eseka phambi komantshi kuthiwa kunommeli lo mmeli loyo eyiphi indima akwamele ayidlale njengommeli manje uma kuqhutshekwa ke ebonisa umnumzana uRamosepele ukuthi umnumzana uNtanzi uhlukunyezwe kanjani uthi ke kunobufakazi obuningi obubonisayo la enkantolo ukuthi umsolwa wesibini yena uhlukunyeziwe kubonakala ukusukela kulamalanga la we-18 ukuyofika nge-24 zika June uthi nge-18 zika June umsolwa yena uye wakhishwa esitokisini sase Pretoria North la ukuthi isikhathi kwakade imizuzu e30 ngaphambi kwehora lesishagalolunye la ukuthi yena wabuyiswa ke Ntathakusa nge-19 zika June imizuzu e30 ngaphambi kwehora lesithathu Ntathakusa lokho kuthathe isikhathi esingalingana namahora angaba 17 amahora angalingana ne-17 la kubonakalisa ukuthi umsolwa yena ubekade ehlukunyezwa isikhathi leso sonke ebekade efako ozankosi elibele esemotweni ehleli imoto iyehla inyuka naye uthi kuyabonakalisa futhi ukuthi ubufakazi lobu obizwe abofakazi ababushilo la enkantolo akusilona iqiniso isikhulukazi ubufakazi bokuthi umsolwa wayekade ezodliwa isizungu ngalesikhathi ebekade ezosala eyedwa nangokho umsolwa kuthiwa uye walala kodwa umnumzana Ramosepele uthi umsolwa akalalanga isikhathi esanele ngoba ulele isikhathi esingalingana ngaphansi kwamahora amabini ngaphambi kokuthi ayisiwe kuKennel Raphadu nge-19 zika June ekhishwa laphayana esitokisini imizuzu engama30 ngaphambi kwehora lesithupha la ukuthi ubekade eyisiwa khona kuKennel Raphadu elele isikhathi esingaphansi kwamahora amathathu la ukuthi nakhona ekufikeni kwakhe kuKennel Raphadu umsolwa uthi wayekade ehanjisiwe kusuka enkantolo yaseFosloras ukuyisiwa khona lapho eMroka ekubonisayo ukuthi umsolwa wayekade ehlukunyezwa nako lokho kuhamba lokho umnumzana uRamosepele ukuthatha njengengxenye yokuhlukunyezwa uthi umnumzana uRamosepele abukho ubufakazi lana enkantolo okubonisayo ukuthi umsolwa yena uye wahamba wasuswa esiphoyiseni sase Pretoria ukuyofika eMroka yena abukho ubufakazi obubonisayo ukuthi umsolwa ubekade edla inkantolo iyabuza ukuthi manje kusho ukuthi amaphoyisa nawo lawayana wayekade engadli umnumzana Ramosepele wathi lokho akusinto engayisho kodwa ngikhuluma lokho okukamsolwa ukuthi yena wayekade efakwe ozankosi isikhathi esingalingana namahora ayi12 ngoba usoloko afakwe ozankosi kusukela imizuzu e30 ngaphambi kwehora lesithupha ekseni ukuyofikela uma kushaya ihora lesihlanu ntambama elibele efakwe ozankosi ngalo lelo suku wayekade ethatha ayiswa eMroka futhi ke ubufakazi buyabonisa ukuthi uma efikile ke eMroka yena umsolwa uye wathathwa wayisiwa eRustenburg la ukuthi uye wafikiswa khona eRustenburg nge-20 zika June mizuzu e15 ngaphambi kwehora lesine futhi uthi umnumzana uRamosepele umsolwa ke yena uyabonisa naye ukuthi uye wayisiwa futhi wayisiwa ePrimrose elibele efakwe ozankosi lokho nako uthi umnumzana Ramosepele ukuhlukunyezwa ngoba umsolwa wayekade enganikwa isikhathi sokuthi alale isikhathi esanele nangokho kuye kwashiwo ukuthi umsolwa wayekade lale emotweni kodwa umnumzana Ramosepele uthi cha lokho akusikona ukulala oyikuthi umuntu uyabonakalisa ukuthi uyahlonipheka ngokulala ngaleyo ndlela enjalo uthi uma kubhekwa lo buyafakazi bakhe umnumzana uMjiyakho
kubandakanisa nalo yana okukhulunywa umnumzana uMngomezulu ukuthi umnumzana uMjiyakho yena akusiyena umuntu eyikuthi kungahle kugxilwe kuye ukuthi ngalesi sikhathi uhlangene naye umantshi umnumzana uMjiyakho uye wayeka edlala indima yokumela ngoba ayikho into aye wayikhuluma futhi nomthetho sisekelo uyasho ukuthi umuntu uma ekuthiwa umele umuntu yini into akwamele ayenze ngoba umsolo wesibini njengoba ikuthi umnumzana uMjiyakho uma kuthiwa ubekade emmele umnumzana uMjiyakho ayikho into aye wayenza nokuthi akhulume naye umsolwa ngaphambi kokuthi umsolwa azogunyuluka amazise naye ukuthi uma uzogunyuluka naku nayi into ozabe uyenza lokho kuchaza ukuthi uthi umnumzana uRamosepele lokho akuzange kwenzeke manje uma eqeda umnumzana uRamosepele uthi uyacela naye ukuthi ukugonyuluka lokuyana komsolo wesibini uthathwe njengento engekho emthethweni ngenxa yokuthi amalungelo womsolo wesibini wayekade eqhamukelwe nakhona futhi umsolo wesibini uye wahlukunyezwa. As the court pleases, my lord, I am done with the heads of Mr. Ramosepele. Yeah, the others, Mr. Mshololos. Manje ke uma sesingena ku ingxoxo zakhe uadvocate uMshololo ushilo ke yena ukuthi amalungelo wabasolwa aqhamukelwe futhi uqale ngomthetho sisekelo la ukuthi ubekade kukhulunywa ngelinye icala ukuthi uMagwaza wayekade ekhona kulelo cala la ukuthi kuthiwe kuye kwagcinwa sekubonwa ukuthi kutholakele ubufakazi obukade bungekho emthethweni kulo lelo cala la ukuthi amalungelo wakhe uMagwaza wayekade eqhamukelwe nawo manje ubandakanisa nalo lelicala uthi uadvocate Mshololo nge-30 zika May iqiniso futhi kuyabonakala ukuthi umsolwa uye wathathwa wayisiwa kuye uKennel Mbotho futhi ke ukuvunyelwa kwalezi statement yena uthi lezi statement kuya akuvunyelwana ukuthi zingahle zivunywe ngenxa yalezi zinto ezilandelelayo. Into yokuqala umsolwa wokuqala yena uye washawa nge-30 zika May ukusukela isikhathi ezebe eboshwa kufikela aze ayosayina lesiya statement ekuthiwa siyenzwe umsolwa kodwa umsolwa yena angasiyenzanga futhi ke istatement sona sithathwe amaphoyisa futhi wayebekade enamanye amaphoyisa la ukuthi umsolwa uye washawa khona ngemva kokuthi ayenze leso statement kuyena uKennel Mbotho futhi uyasho ukuthi likhona icala elinye ukuthi umthetho uye walisho ukuthi umsolwa uma kwenzeka kanjalo kuyabonakalisa ukuthi lokho akusikona ukuvikelwa kwamalungelo wakhe umsolwa futhi ke uyaqhubeka uthi uToliki obekade ekhona laphayana kwamele kubonakalise ukuthi lo Toliki lona unayo imvume futhi uyathembeka ukuthi yonke into azoyisho kuzabe kuyiqiniso ukuya ngalendlela ebekade umsolwa eyisho ngakhona la ukuthi uyasho uadvocate ukuthi laphayana kuKennel Rapad kwakade kungena Toliki futhi ke uyasho nokuthi umsolwa wesibini kuyabonakala ukuthi yena usayine incwadi laphayana ngakuye uKennel Mbotho eyikuthi ubekade ephoqiwe futhi umsolwa uKennel Mbotho noKennel Hadebe noKennel Rapadu bona abazange babonise incwadi zabo ezigunyazayo ukuthi bona bangahle bathathe ukugunyuluka okunjalo ukuthi bebakade benikwe leyo mvume umongameli waseNingizimu Afrika nasesiphoyiseni futhi ke uyasho ukuthi amaphoyisa kwamele bona akusu ukuthi kwamele bathathe akusu ukuthi ubufakazi obabuletha enkantolo ubufakazi ukuthi kwamele buthathwe na kanjani nangaphambi kokuthi baveze incwadi leziyana zabo zokuthi bangamaphoyisa noma banegunya lokuthi bangahle bathathe ukugonyuluka okunjalo. Umsolwa wokuqala akazange ayenze istatement
futhi yena uye waphoqwa ukuthi ayenze istatement ngemva kokuthi sekashawe amaphoyisa bese yena ugcine seyikuthi uyisiwa kuye uKennel Mbotho la ukuthi uye wamcela ukuthi asayine la ubekade uKennel Mbotho ebhale khona. Kuyashiwo ukuthi umsolwa wokuqala yena akazange asayine istatement kuKennel Mbotho ezimisele futhi kuyimvume yakhe ukuthi yebo uvumelana nayo yonke into ebhalwe kuleso statement. Kennel Mbotho futhi ke yena akazange uma ephana ngobufakazi asho ukuthi umsolwa wokuqala uye wambheka ukuthi wayekade elimele. Manje lokho kuyashiwo ukuthi umsolwa wokuqala bekwamele yena ayisiwe kudokotela ukuze ayomhlola ukuthi wayekade elimele kuphi, elimele kanjani, njengoba akusumsebenzi wamaphoyisa ukuhlola umsolwa kodwa kungumsebenzi wabodokotela. Uma umsolwa elimele amaphoyisa kwamele balalele isicelo sakhe noma balalele ukuthi umsolwa uthi ulimele. Futhi ke uyasho ukuthi umsolwa wokuqala yena akazange asho indaba yokuthi umsolwa wokuqala akazange asho uKennel Mbotho ukuthi ulimele. Lokho kuyabonisa uKennel Mbotho yena uthi kubonisa ukuthi umsolwa akashayanga, kodwa lokho uthi akusilona iqiniso ngoba umsolwa wokuqala ubekade elibele etshela amaphoyisa ukuthi ushayiwe, nawo amaphoyisa ebona ukuthi umsolwa ubekade elibele eshawa. Futhi abukho ubufakazi obonisayo ukuthi umsolwa uye wathathwa wayisiwa kudokotela futhi ngaphambi kokuthi ehambe eyokhomba nangemva kokuthi ebuya ekukhombeni njengoba wayekade ehamba naye uKennel Hadebe. Lokho kuyabonisa ukuthi ubushushisi buhlulekile ukubonisa ukuthi umsolwa yena wayekade eshawa. Futhi ke kuyashiwo ukuthi abasolwa umsolwa wesibini yena wayekade ehamba namaphoyisa ebekade ehlomile ngalesikhathi eyisiwa kumantshi uKronye. Lokho kwenze umsolwa ukuthi yena athuke agcine seyikuthi wenza lokhu ekuthiwa akwenze ngalesi sikhathi afika kumantshi uKronye kukhulunywa ngaye umsolwa wesibini. Futhi ke kuyasho ukuthi amaphoyisa ngalendlela bebakade beziphethe ngayo, lokho kuyabonisa ukuthi yinto eyikuthi bona babekade bengalandeli umthetho wakhe umantshi uKronye, eyikuthi bekwamele bona bakhiphe incwadi ezibonisayo ukuthi bona bagunyaziwe ukuthi bangaba ngamaphoyisa. Lokho uthi ummeli, lokho kuyabonisa ukuthi ikhona into ebekade ishaya amanzi khona lapho, la ukuthi kunento bebekade beyifihla ngaleyo ndlela. Uthi ke uyasho ukuthi ukubona ukuba khona kwakhe umnumzana uMjiyakho ongazange adlale indima phambi komantshi uKronye, lokho kuyabonisa ukuthi ikhona into ebekade ingahambi kahle, eyikuthi umsolwa phakathi komsolwa wokuqala, umsolwa wesibini naye uMjiyakho, la ukuthi kuyabonakalisa ukuthi umsolwa wayekade engamelwanga ngaleso sikhathi ubekade ekumantshi uKronye. Kuyabonakala ukuthi umnumzana uMjiyakho yena wayekade ethunywe ukuzoyenza into ethize, hayi ukumela umsolwa wesibini ngalesikhathi ebekade ekumantshi uKronye, ngalesikhathi kuthiwa wayekade esayinda istatement. Futhi uyasho ke ukuthi ubufakazi buka JJ buyasho ukuthi kwamele kwamukelwe enkantolo ukuthi lobo bufakazi lobo buthathwe ukuthi isikhathi lesi umsolwa abekade egcinwe ngaso isikhathi ebesikade singekho emthethweni, eyikuthi ugcinwe kusukela nge-16 zika June ukuyofika nge-24 zika June, engavelanga phambi komantshi ukuthi ayovelela icala elithize. Futhi ke uyaqhubeka usho uthi ukuya ngaloku khomba lokuyana okwenzakele phambi kwakhe uKennel Hadebe, lokho akwenzwanga umsolwa ebekade ezilungiselele noma kubekade kuyena umsolwa etshela iphoyisa ukuthi yena ngokwakhe uyafisa ukuthi ayokhomba indawo leyo.
futhi ke uyasho ke ummeli ukuthi umsolwa kuyashiwo ukuthi wayekade ehamba nabo amaphoyisa laba abe EMPD ukuthi bekungadingeki ukuthi angahle ahambe nawo lawo maphoyisa lawo njengoba kwakade engaphansi kwamaphoyisa. Futhi ke uyasho ukuthi Lieutenant Colonel Hadebe naye akabonisanga noma akakwazanga ukuthi abonise ukuthi lo toliki loyana kwakade kuutoliki obekade enegunya lokuthi angahle atolike njengobufakazi buka GG ukuthi buyasho ukuthi kwakade kunetoliki ebekade itolikela umsolwa wokuqala noma akazange abonise ukuthi kwakade kunetoliki. Uma iqhubeka ke uthi uKolonel Hadebe yena uthe ukhulele eKwaZulu Natal kodwa lokho akusho ukuthi yena angahle kube utoliki wolimi elikade lisetshenziswa khona lapho. Kubufakazi buka GG kuyabonisa ukuthi lo kuyakukhomba lo yana okwenzakele kwakade kungekho emthethweni ngoba ulimi obelikade lisetshenziswa laphayana nangokho umsolwa wayekade elizwisisa kodwa akusho ukuthi lokho kwakade kubulungiswa emthethweni. Kuyabonisa ukuthi umsolwa yena uye wakhinyebezeka ngenxa yalolo limi ebelikade lisetshenziswa nangokho uKolonel Hadebe ebekade ebuya eNatal. Futhi uyasho ukuthi umsolwa wokuqala yena akusumuntu oyikuthi ujwayele ukuthi kuyayenziwa noma ekukhombiweni kwenziwani. Futhi umsolwa yena akusukuthi wayekade eyazi ukuthi lezi yazinto azikhombayo kwenzakalani yena izinto ukuthi uzenze ngemva kokuthi bese sekashayiwe nangokho engashawanga uyena uKolonel uHadebe kodwa umsolwa yena ubekade nangokho engashawanga uyena uKolonel Hadebe kodwa umsolwa ubekade esekashayiwe ngalesikhathi ebekade eyokhomba. Futhi ke kuyashiwo ukuthi lesiya statement esithathwe kuKolonel Raphadu singavunyelwa enkantolo ngenxa yalezi izathu ezilandelelayo. Njengoba sekukhulunyiwe ukuthi akuzange kulandelelwe imigomo nemibandela ukuthi umuntu kwamele akhiphe icertificate lesesibonisayo ukuthi yena wayekade enikwe igunya lokuthi angahle athathe ukugonyuluka okunjalo enikwe umongameli wezwe laseMzansi Afrika. Futhi ke uKolonel Raphadu yena akazange akwazi ukuthi asebenze laphayana asebenzise utoliki ukuthi utoliki wayekade edingeka ukuya ngomthetho sisekelo la ukuthi kwakade kubhalwa izinto phansi. uKolonel Raphadu yena ukukhulela kwakhe ehostele akusho lokho ukuthi ukubekade elungele ukuthi angahle atolike. Uyasho futhi ukuthi umthetho sisekelo uyasho ukuthi umsolwa wesibini kuye kwagxamukelwa kumalungelo wakhe ngokuthi yena achaziselwe ngolimi ebekade yena elisebenzisa nangokho kwakade kungenaye utoliki njengoba umthetho ubekade ufuna ukuthi kube notoliki. Futhi ke uyasho ukuthi ukuya ngobufakazi buka MM ukuthi buyabonisa ukuthi kusukela nge-18 ukuya nge-19 zika June umsolwa yena ubekade ekhishiwe futhi ubekade ehleli esiphoyiseni isikhathi esilingana namahora amabini ukuthi umsolwa ubonisile ukuthi wayekade ekhathele futhi yena wayekade engazilungiselelanga ingqondo yakhe ikade ingaphumulanga kahle ngalesi sikhathi kuyothathwa noma ayenza istatement kuye uKolonel Raphadu. Umshushisi uhlulekile ukubonisa incwadi leziyana zonke ezesiphoyisa ukuthi nangalesikhathi kuze bekufikwa laphayana kuKolonel Raphadu incwadi kuKolonel Mbotho ukuthi incwadi leyana ebizwa iOB kuye kwabhalwa kuyona umsolwa wesibini yena uphikisana nokuthi uye wasayina laphayana esiphoyiseni saseMroka ukuya ngobufakazi buka HH. Futhi abukho ubufakazi obonisayo ukuthi umsolwa uye wayisiwa kudokotela ukuthi ayomhlola ukuthi wayekade elimele
njengoba ikuthi uye wayisiwa ku-Colonel Rapadu la ikuthi yena uye waphoqwa ukuthi asayinde istatement. Uma ethatha ke ubufakazi buka Brigadier Gininda uthi uadvocate Mshololo uthi uBrigadier Gininda yena uye waphana ngobufakazi ukuthi uye wahlela ukuthi uKolonel Mbotho ahle noKolonel Hadebe ba ngemva kokuthi umsola wokuqala abonise ukuthi yena ubekade efuna ukwenza istatement nokuyokhomba futhi ke yena uye waqhubeka washo ukuthi uye washayela uBrigadier Rapadu ucingo no mantshi ukronye ngemva kokuthi umsola wesibini naye ebonise ukuthi ufuna ukwenza istatement thizeni, kodwa uBrigadier yena akazange abonise ukuthi ubekade exoxisana nabo noma embahloba imibuzo labasolwa umsolwa wokuqala la ukuthi umsolwa ke uye wagcina seyukuthi uyakhetha ukuthi yena ufisa ukwenza istatement. Akazange abonise lokho bufakazi lobo. Indaba yokuthi akazange abonise lobo bufakazi lobo njengephoyisa yena kwenzakala ukuthi kugcine seyukuthi kuyasolakala ukuthi inkantolo imkholwe ebufakazini bakhe lento ekuthi uyayichaza uBrigadier uma ingabe yena ngaphambi kokuthi umsolwa anikwe amalungelo wakhe noma umsolwa kusho ukuthi uyena oye wazikhethela. uBrigadier yena uye wakhuluma ngamakhophi athizeni awe diary yakhe ekuthi akusiwona izinto ekuthi zibhaliwe zisemthethweni ebezikade ziphelele ekuthi ziyezalethwa uBrigadier lana enkantolo ukuthi zona zizohambiselana nobufakazi oyikuthi bukhona lana enkantolo. Futhi ke uyasho ukuthi umsolwa wokuqala uyaphika ukuthi uye watshelwa amalungelo wakhe uBrigadier Gininda futhi yena ke akazange uye waphoqelwa ukuthi ayenze istatement nokuyokhomba futhi ke akazange anikwe amalungelo wakhe yena umsolwa wokuqala kuzo zombini lezo zinto yokukhomba nala kukhulunywa ukuthi ubekade efuna ukwenza istatement ekutheni ugcine seyukuthi umsolwa yena uyiswa kuKolonel Mbotho no Colonel Rapadu nomantshi lobufakazi lobu babo nalokukhomba okwenzakele phambi kwakhe uKolonel Hadebe lokho uthi ke ummeli uthi lokho akwenzakalanga ngendlela esemthethweni ngenxa yokuthi amalungelo wabasolwa kona wayekade eqhamukelwa. Futhi ke uyaqhubeka uthi abameli bona bayasho ukuthi umsolwa akusukuthi uyena okwamele abonise ukuthi wayekade eshayiwe kodwa ubushushisi okwamele bubonise ukuthi bona umsolwa ngempela akashawanga ekuthi ummeli uthi abashushisi bona bahlulekile ukubonisa ukuthi umsolwa noma abasolwa abashaywanga. Manje ke abameli bona bathi umsolwa wokuqala uye washawa ngamalanga ekuthi asekashiwo la enkantolo ekuthi umsolwa yena uye waphoqwa futhi nokuthi asayinde istatement ekuthi siyesayenzwa kuKolonel Mbotho ngalawo malanga ebusuku khona lapho la ekuthi umsolwa ubekade eshawa phambi kwamaphoyisa. Umsolwa wokuqala futhi yena uye waphana ngobufakazi ukuthi ugcine seka sayina la ekuthi ukade kuyeyokhomba khona ehamba naye uKolonel Hadebe ekuthi usayiniswe ukuthi wayekade eshawa ehlukunyezwa elibele amaphoyisa ekhona na laba abasephoyiseni sase ekuruleni. Umsolwa wesibini naye uye waphana ngobufakazi oyikuthi abuhlukananga nabo lobu ocishe bufana nabukamsolwa wokuqala ekuthi ngalendlela ekuthi ushawe ngayo kusukela ngalesa sikhathi ezebe eboshwa kufikela ayo signa istatement kuKolonel Rapadu nakumantshi uKronye. Futhi ke
abameli bayasho ke ukuthi abasolwa bobabini bona abazange bavule icala, lokho akusho ukuthi abazange bashawe. Uma kubhekwa ukuhlukunyezwa kwakhe umsolwa wesibini, kuthiwa kunobufakazi obubonakalisayo la enkantolo ukuthi umsolwa yena uye wahlukunyezwa isikhathi eside kusukela nge-18 ukuyofika nge-24 zika June. Ngawo lawo malanga uye umsolwa wathathwa esiphoyiseni sase-Pretoria isikhathi kwakuyimizuzu engama-30 njengoba umnumzana Mngomezulu wayekade eshilo nomnumzana uRamosepele ukuyofika Ntathakusa imizuzu ema-30 ngaphambi kwehora lesithathu nge-19 zika June. Lokho bonakalisa ukuthi umsolwa uhlezi isikhathi esingalingana namahora ayishumi nesikhombisa ebekade umsolwa ehleli emotweni elibele efakwe ozankosi. Abukho ubufakazi lana enkantolo obubonisa ukuthi umsolwa yena akahlalanga isikhathi esinjalo, futhi ke kuyabonakalisa abukho nobufakazi obushoyo ukuthi umsolwa udlile ngalelo langa ngalawo malanga ikusukela i-19 ukuya kwi-20. Nge-19 zika June umsolwa ke yena uye wakhishwa ke ebhukiwa out ngemizuzu engama-30 ngaphambi kwehora lesihlanu. Yena ubuyiswe ilanga elandelayo isikhathi kwakade kunemizuzu engama-30 ngaphambi kwehora lesithathu, la ukuthi umsolwa wesibini akazange athole isikhathi sokulala esanele, ulale isikhathi esingaphansi nje kumahora amabini. Nge-19 khona futhi umsolwa wesibini uye wathathwa wahanjiswa kuye uKelly Khumalo eyikuthi uye wayisiwa eMroka esiphoyiseni, la ukuthi ulele isikhathi nje esingaphansi kwamahora amathathu ngaphambi kokuthi ayothathiswa noma ayoyenziswa istatement. Manje uthi abameli bayacela ke ukuthi akukhonakali ukuthi umsolwa yena angahle ayoyenza istatement ebekade inqondo yakhe isebenza kahle ngoba akalalanga isikhathi eside ngenxa yokuthi uhlukunyezekile isikhathi leso sonke ukusukela ngalesa sikhathi njengoba ekade elibele ehamba emotweni ukuya laphayana esiphoyiseni sase-Moroka ukususwa ehanjiswa esiphoyiseni eyisiwa eFosloras, kusuka eFosloras ayisiwa esiphoyiseni esase-Moroka nge-19 zika June isikhathi bese sekuyihora lehlanu ntambama, la ukuthi abukho ubufakazi lana enkantolo obubonisayo ukuthi umsolwa wesibini yena wayekade esuswe enkantolo esiphoyiseni sase-Pretoria isikhathi sonke leso sikhathi elibele eyisiwa nasesiphoyiseni sase-Moroka. Ubufakazi obushoyo ukuthi umsolwa wayekade edla abukho ubufakazi obonisa lokho, kodwa into eyazekayo ukuthi wayekade ephakathi kuleya moto yeFortuna efakwe ozankosi isikhathi esingalingana namahora ayishumi-2. Phinda futhi into ebekade ikhulunywe naye ummeli uRamosepele ukuthi umsolwa uye wayisiwa esiphoyiseni sase-Primrose wahlala isikhathi ukusuka eRustenburg ukufika ePrimrose isikhathi esingalingana namahora ama-22, ukuthi umsolwa futhi yena uhanjiswe sonke lesiya sikhathi. Uma kuhlanganiswa isikhathi umsolwa hanjiswe ngaso kusukela nge-18 June ukuyofika nge-20 zika June kubonakalisa ukuthi ngalingana amahora angama-39, la ukuthi umsolwa wayekade elibele ehleli efakwe ozankosi elibele engadli engalali futhi. Manje uthi ke kuyabonakala ukuthi amalungelo wakamsolwa aye waqhamukelwa, lokho akuvunyelwanga ukuya ngomthetho ukuthi umsolwa angahle ayothathwa kuthiwa wenze istatement lo muntu ezilungele engqondweni ukuthi angahle ayothatha istatement. Uma egcina ke ummeli umshololo uthi uyacela ukuthi kubonakala ukuthi lokhu kugonyuluka lokhu kwakade kungekho emthethweni ukuya ngomthetho sisekelo
walapha eNingizimu Afrika ugoba umsolo wokuqala nomsolo wesibini bona abazange bagonyuluke bebekade bezilungiselele noma bebekade befisa ukugonyuluka ngaleyo ndlela. As the court pleases, my lord, I am done with all three heads of arguments. Nizwile bafowethu, nizwisisile yonke into engiyichazile. And I have just asked the accused, my lord, they say they understood all the three heads of arguments. Why do you say three? From Mr. Mngomezulu, Mr. Ramosepele, and Advocate Msholo. And? Advocate Msholo. And what about advocates? Advocate Baloy. As the court pleases, I asked them on Friday if they understood the heads of Advocate Baloy. Yeah, you can't dodge me. As the court pleases. That is it, ne? Mr. Baloy, when are we again coming together? Yeah, I think all the parties are through with their submissions. Is that so? Yeah. Is that correct? Everybody is through with his submissions? That's correct. What's left is the court. Yes. That is indeed so. Okay.